Kodwa ngake ngawenzela iqiniso ama-security. Yabona cishe onke ama-security aseNingizimu Afrika. Uma ngathiwa khona i-security la se-South Africa elingamazi uMavundla wencwadi yokhosini. Kufuneka balixoshwe lelo security. Yabo. Ekhumbula indatshana engake ngayibhala kaShenge uButhelezi uNqangalele owayethanda i-CEO waze wayibhalela incwadi wayishushumbisa. Ikhumbula lo ndatshana. Emva kwaleyo ndatshana alikho igate mina la eSouth Africa engangeni kulona. Ngithi ngiqhamuka kuthiwa uMavundla ngithi mina hayi mina kuthiwa ye vulele. Konje sasithini isihloko saleyo ndatshana. Isihloko saleyo ndatshana angisasikhumbuli but ngibe nenhlanhla la omunye wabafowethu ababe ngirecorda ngayithola i-audio yakhona yabo not yona yodwa ke ziningi nezinye indatshana engayithola spot on ngimtholile eziningi nje leza incwadi engayitholayo ngibusy I'm transcribing them into a written format yabo. So ngani ngikubuza isihloko bafethu ngiyacela kakhulukazi nina enayilalela nayilandela la ndatshana yayimnandi ngifuna ukukupha nje kancane indaba yenhliziyo ithanda umuntu kodwa kuukuthi ukwesinye isigaba uyabona ngoba yabona lento yothando bafethu ngezwe ngumuntu ekutshela wena akhwexela ibhluku abuyele endwananeni yabencane uButhelezi emveni kokuhlola ubume beyimoto lezi sezimeza paka zishaya uhele ezinye ngokulinganisana lapha emgodini okuyilazi linda abanikazi bazo abangabasebenzi kule nkampani yase Anglo Platinum. Ubukhulubeko omkhulu bale nkampani yeyimayini ezinze lapha eGoli abuzibeki njengoba ukhangwa izakhiwo zayo kuwo wonke amakhono emigwaqo kusukela kumashalo ngaseningizimu yedolobha zequmeni ziye ziyothiya ngocommissioner bese igekela njalo ngosawa ziye ziyothiya ngontema impiliso. Nodlulayo ubona ngabasebenzi balapho kungabesilisa bagqoka amahembe alulwaqondisa kahle nothaya bekhethelo kanjalo nabesifazane abaqhaqhwaza ngezicijili icathululesi bonke belengisa amakhompyutha ukuthi inkampani eyifundiswa lena oningi lazo lidla izambane likaPonda. Kule ndlwanyana uButhelezi usebenza nomhayiso uza kwabo abasuka naye eMsinga emabomvini enhlonga. Sebesebenze naye ndawonye iminyaka impela nje njengabaqaphi lapha ozonazo nangolimi lwendlovukazi yamangiso oluphuma ngamakhala kubasebenzi ukuthi izinga lempilo liphezulu impela. How are you guys? Kubingelela uLerato emamatheka ngesikade eveza isandla ewindini lemoto yakhe kanokusho ehlikihli ikhadi lakhe lokungena lapha esakhiweni kuso kupaka kuphela isigungu sebhodi eliphezulu. Fine madam, fine kunjani kodwa? Hawu. uButhelezi ephaphatha izandla ephumeza ukukhahlela ubala samuntu osusa noma yini nje engaba isiphazamisa endleleni yalesi sikhulu esiphezulu kule nkampani enkulukazi. Lona usuka sahambe wentokazi yomsuthu esho ngezibhamu zamehla amhlophe athe qwa okwakuthi angahlangana nakaButhelezi ashawe uvalo lumenqe. Aphenduka ingane emdala ayithuke esethithiza useqala nokucabanga ukuthi imgqabele. Thank you Mr. Buthelezi. uLerato emamatheke ecishiso esuka enyelela ngonyanyavu lwakhe lemoto ayayopaka endaweni ebhalwe the CEO okwase kuyiyo yodwa engenamoto kwazisa izikhulu eziningi zaseyingenile. uButhelezi ayilandele ngamehla imoto kuze kube kuvuleka isicabha sayo esazivuleka ngendlela ehlukile imangaza wonke umuntu la sesiphakama siyaphezulu wena owabona inyoni umizilungiselela ukundiza. Emqondweni kaButhelezi uyayibona nje esesihlalweni lesesiceleni kaLerato behleli njengezithandani. Umcabango wakhe uhamba uzufike la kuhuyo ocindezela inkinobho yokuvula nokuvala lesi sicapha. Kusenjalo akhangwe iqhokisi elicijile elaliphuma ngesinono kulokungena isithe esihle sembozwe ngolwelo solushelelayo kucacela noma ubani ukuthi imikahle lentokazi yomsuthu. Afise sengazuthi ngabe nguye uphathela uLerato leli fayela elisekhwapheni lesokhohlo nekhompyutha eyayilenge ehlombe lesokunene ngesikhathi eyomaphambi kwekheshe. Hey kwasitepho nje ahamba ngaso sikhexisa umlomo.
uButhelezi ekhuluma yedwa engasanake nakunaka kwamsebenzi omhlalele wokubhala phansi la iparking seyigcwele. Umile ubambelele danda umqondo kude ngesikhathi amehlo elandela uLerato owayezongena ekheshini acindezela inkinobhe yayizomehlisa isitezi se-17 la ihhovisi lakhe lalikhona. Ukube bekuwuye owenza lo msebenzi, uButhelezi ubezofika amcindezelela inkinobho enyuke naye njalo bencokola bengaphazanyiswe muntu. Ayafika amvulela isicapha sehhovisi aqinisekise ukuthi uhleli kahle ngaphambi kokuba abuye azonkanisa lapha esangweni emsebenzini awubekelweyo. Buthelezi come in. Izwi likamphathi wakhe leli limphazamisa ku-over lona asebenza ngawo. Asabele maqeda aqinisekise embuzweni obuziwe. All in order control, all in order. Ewuphindisela eqolo ewugaxa kubonakala nje ukuthi usuyisiphazamiso kulomhlaba afuna ukuzakhela wona yena kanye nokaTsotetsi njengoba kuyisibongo sikaLerato asethole kahle ukuthi ungowesifazane oyiphilela ngayedwana. Imnandi-ke lena tshana uhlala ulindile ngoba ngizokubuyisela yona ke isiphelele usizokwazi ukuthi uyithole njengoba injalo. But nje iyona ke le yenza ukuthi noma yiliphi security elikhona awuvuhlaza awuvoid konje ubona isibongo sakho. Hayi ngithi ngumavoti awumolaza uphila futhi awunkulunkulu awubusile futhi. Akithi ngikhuluma ngezinto vele. Ihlala zibenza lapha emasangweni lapha makufika izikhulu lezi ubona kahle ukuthi awusokamadoda. Uyabuka ubhuti omdala kumele lo bhuti bonke abangama security einkampani nezihlikahlukene bafethu noma yike uplan khona ngaba kwethu nina siyalikhumbula lapha emakhaya buye phela sokuba intanga.